Icala emashumini amane nesikhombisa imijondolo ecekeleke phansi kule ndawo kulandela ukuqhuma kwepayipi lamanzi izolo. Izolo ngexesha kuqhuma elapayipi bathi beve umsindo makuthi liqhuma libheka phezulu kwase kuqhamuka amanzi ngejubani ebheka phezulu kakhulu ilong distance. Kugcine sekuchaphazeleka izindlu zabantu eziningi kakhulu ezokhelene nalo lela payipi ikakhulukazi ngoba kude kwakubi kakhulu nje kuguguleke okuningi kuhambile izindlu zabantu zilele phansi. Samile thina ukuphuma but siphume kanzima because sithema siphuma izindlu bedileka phela phezulu kwethu sabonga ukuthi ingane ngale kule side bengala bezingekho. Kulimale abantu ababili kulesi sigameko. Ngithukile kakhulu ngoba izolo ngizengalinyelwa umntanami okwamanje kodwa ulale esibhedlela ekuseni ngikwazile ukumlanda kodwa ulimele yena hayi kakhulu ngoba uyakwazi ukusukuma kodwa akakwazi ukuhamba. Izakhamuzi zithi azazi zizothatha ini zihlanganise nani. Usizo silidinga kakhulu into etyiwayo abantu abakazi badle nje njoba kusile nje but ngakakhuluma no councillor uyahlanganisa naye kuma NGOs ukuthi sikwazi ukuthi sithole into etyiwayo for abantu. Nakuba leli payipi selilungisiwe kodwa imbangela yokuqhuma kwalo ayikaziwa.